Amen. Angisibingelele egameni likaJesu. Sibingelele bafundisi. Sibingelele babishop. Sibingelele ama-organizer anomsebenzi wanamhlanje. Mina ngegama ngoba ashilo uSipho Mr C Mpephu, abanye babona ku TV, abanye bamazi, abanye babona amaphepheni, namhlanje ukhona lapha kanti kwethu. So angizumosha ixesha ngoba ashilo uSipho. Ngoba uchazile ngendaba ze gender based violence. I-gender based violence iya ngegender yakho. Futhi yenzeka kubo mama ngoba chazile, yenzeka nakubo baba, yenzeka kunama LGBTQI. Laba sibaqwasayo isikhathi esiningi bahlukumezeka. Kodwa eSouth Africa abantu bahlukumezeka kakhulu kuya ngastatistic bathi bomama nabantwana. Kodwa esami statistic sithi ke bobaba bahlukumezeka kakhulu. Ngoba akithi ngiyakhala. Bobaba bathi mabekhula kunaleya patriarchy yokuthi ubaba ufuna support. Ubaba uye alide umuzi. Ushuthi kukhula ala leyo nto and then kwaza kwangena le 50-50 ingangenanga umshadweni. Phela i-50-50 mangena emshadweni bekuzothiwa olobola akube 50-50. Mawusalobola indoda ushuthi ke i-50-50 ayikafiki ku-culture. Akuthi ulobola i-culture ngithi. Ufuna sichaze kahle. Manje lamalungelo mafika abhaliwe. I-culture ayibhalwanga phansi. Ushuthi ulobola udala ulobola uyindoda. Kodwa umama aloboliwe ngenkomo uthi kune 50-50 kodwa ngakhipha lo 50 mazo azemshadweni. So mina ngizobeka kanjena manje ngegender based violence into siyenzayo izoza ne road map abangiceda la ukuthi sisuka thina ke si educator sikhuluma namadoda hayi kuma educator siyakhuluma namadoda ngoba into sayibona yokuthi bobaba bazongisekela amabishop bakhona la ayikho ndawo la ukuthiwa obaba amahlukumezwa ayekhona ngoba kusho ukuthi kule system ye government beyibekwa ngathi obaba umuntu angahlukumezeki and umfana omncane manje mayehlukumezeka yena uyapi. Kusho ukuthi umfana naye mahlukumezeka ufana abekezele ngoba utsheli ukuthi hayi indoda ayikhali, indoda yabekezela. Namhlanje mina ngizobreaka leyo cycle leyo yokuthi indoda ayikhali, indoda iyakhala uthi ize ithola usizo. Indoda iyahamba ithola usizo nayo ngoba egcineni leyo ndoda that's why ubona igcina ibulala ngoba omama ngapha bazoba bamtshela ubaba bamhlukumeza emotionally uthi awuyindoda yelutho wena. Abanye amadoda avuka asebenza bonohleli and then i-situation yamanje i-current system yamanje impowera bomama and omama yena mayisebenza uzothi hayi indoda iye fanele support. So izinto sithile kusho ukuthi masibuyele emuva ifuna icala kuzo zonke indawo kubo mama nakubo baba uthi izinto ngoba sithile zonke lezi ndawo ziyadingana uthi sihlangane phakathi ukusizana kule ndaba yokulwa ne-gender based violence ngoba bomama bayimpoweriwe bayazi ukuthi mabahlukumezeka bagijima bayaphi. Ngapha ngephesheya kune center yabomama abahlukumezekwayo a center for abused women and children. Kodwa ayikho i-center for men and boys. Kusho ukuthi bobaba anhlukumezeki na? Bobaba anhlukumezeki na? Siyabonga bobaba sifuna ukuthi sikhulume. Mina namhlanje angizela sikhulume ngizo ukunibekela ukuthi mangifuna sikhulume ngalezi ndaba singene kuzo deep kuzothi